17 busuk pamavevan. Ngowelangi chapile
Asibonge. Amen. Isihloko engikhuluma ngaso sithi inkinga yokuzithanda ngaphezu kokuthanda uNkulunkulu. Inkinga yokuzithanda ngaphezu kokuthanda uNkulunkulu. Ngokubuka kwami izono zahlukene kabili. Kukhona isono esidalwa i-character yakho. I-character yakho iyakwazi ukuthi noma usukholiwe kodwa ungayishintshi. Noma usubhatatisiwe ungayishintshi. Noma usuthole isikhundla esontweni ube umshumayeli, ube umkhokheli, ube umfundisi, ube umvangeli. Kodwa i-character kukhona kabi ukushintsha i-character. Bese kuba khona isono sokuthi ungayenzi into efunwa uNkulunkulu. Kodwa inkinga yesono se-character ukuthi usenza ukholiwe. Uthi ukholiwe ungasiyeki. Isono esikhulu kakhulu ukuzithanda wena ngaphezu kokuthanda uNkulunkulu. Isono esikhulu kakhulu ukuzithanda wena ngaphezu kokuthanda uNkulunkulu. Ubaba ilanga wakwakhuluma le ndaba wathi uSathane kwakuyingilosi. Kwakuyingilosi enkulu ezulwini cishe ngaphezulu kwezingilosi zonke ngokwesikhundla. Le ngilosi yayinhle kakhulu. Le ngilosi ihlakaniphile kakhulu. Ingeke into eyeswela. Uthi-ke ubaba kodwa kwakunento eyodwa le ngilosi yayeswele. Yayeswele uthando. Yayingenalo uthando lomunye umuntu. Kodwa isithanda yona. Noma yini eyibukayo ingayithandi ithanda yona. Uthi noNkulunkulu yayingamthandi. Ngoba yayingacabanga ukuthi kufanele kube khona into enkulu ngaphezulu kwayo. Ingacabanga ukuthi kukhona into okufanele ukuthi ikhulekelwe ngaphezulu kwayo. Iyagcina manje na lo moya isifaka nakwezinye ingilosi ukuthi no. uNkulunkulu namaphutha ngalokhu nalokhu. Ngakho ke asikwazi ukuthi sihlale kuye. Asimketu. Zaba khona ingilosi ezivumelana noSathane. Zabaningi khona ezulwini. Kubalekile ukuthi niqonde lokhu ukuthi ukuvukela umbuso kwaqala ezulwini. Izulu laqala liyinto enhle yodwa kodwa ububi baqala ezulwini. Ukuvukela umbuso kwaqala ezulwini. Lezi izingilosi ezazihola uSathane zamvukela impela uNkulunkulu. Kodwa ezinye zenqaba. Zithe mase zenqabile kwase kuba nempi khona ezulwini. Zagcina zehlule lezi ebehambisana noSathane zaseziyakhula.
ezulwini ngoba zaxoshwa. Kodwa sesixoshiwe zaba isitha esikhulu sikaNkulunkulu. uSathane ney'ngilosi zakhe waba yisitha esikhulu sikaNkulunkulu. Kuthe mangabe kudalwa abantu nabantu behlukana kabili, kwaba khona abantu abalandela inqubo kaSathane, kwase kuba khona abantu abalandela inqubo kaNkulunkulu. Kodwa indaba yasuka ekuzithandeni, indaba yasuka ekuzikhonzeni. You worship yourself more than you worship God. You love yourself more than you love God. Lo moya wokuzithanda wehlela kithi. Ingilosi yasitshela ukuthi iningi lethu mhlawumbe sonke asiphili ngokwethu, kodwa ukuze uphile ukhona umoya okufanele ukuthi ukwembathe. Iwona ophila ngaphansi kwakho, ophila kuwo. Ukhona umoya, umuntu nomuntu okufanele umembathe. Usho njalo uShembe kwesinye isihlabelelo sakhe uthi umoya wami uyavuma, nawe inhliziyo ungenqaba. Ngoba umoya uyinto enkulu kakhulu kuwe. Uma ungenwe umoya kaNkulunkulu, uyaye ungenwe isimo sokenza kukaNkulunkulu. Uma ungenwe umoya kaSathane, uyaye ungenwe isimo sokwenza kaSathane. Yonke into esiyenzayo, yonke impilo esiyiphilayo, kukhona umoya osikontrolayo womuntu noma wengilosi ethize. Mhlawumbe ukontrolwa umoya womuntu osewafa. Mhlawumbe ukontrolwa umoya wengilosi eyaxoshwe ezulwini. Mhlawumbe ukontrolwa umoya wengilosi esezulwini. Kodwa umuntu nomuntu ola enyameni ukhona umoya osuke umkontrola ukuze ebe isimo esithize. Lo moya uma unenhliziyo embi, nawe uzoba nenhliziyo embi. Lo moya uma wayisilima, nawe uzoba isilima. Lo moya uma ukholiwe, nawe uzoba ukholiwe. Yasho njalo ingilosi yathi kuney'ngilosi yathi kithi nina nicabange ukuthi iy'ngilosi zaxoshwa ngesikhathi sikaSathane kwase kuyaphela. Ithi-ke iy'ngilosi ihlale ixoshwe ezulwini. Ithi kodwa ayikho into eyinkinga njengengilosi exoshwe ezulwini, ngoba lezi ingilosi ziyaye zime laphana esangweni bese ibhikishela uNkulunkulu. Yonke into eniye niyibone yenzeka la esontweni isuke ingaqali la. Uma ukhipha umuntu la esontweni uyakubhikishela, efune nabanye abantu ukuthi bephume. Nasezulwini kunjalo, isho njalo ingilosi ithi ayikho into eyinkinga njengengilosi exoshwe ezulwini, ngoba ingilosi uma ixoshwe ezulwini iba yisitha sikaNkulunkulu, ime laphana esangweni, yaza kubiza ingilosi yathi bese kusantuzela uNkulunkulu. Manje-ke ingilosi ayixoshwe ezulwini ingazange yona.
ithi-ke ingilosi mayisixoxela ithi lezi ingilosi ey'xoshwe ezulwini ziyaye zize emathempelini bese ifike zingena kubantu. Uma sezingene kubantu bese nibona umuntu esevukela ibandla, nibona umuntu enjani uthi ungenwe umoya wengilosi exoshwe ezulwini. Yonke imimoya le exoshwe ezulwini ibuya izongena phakathi kwethu bese nathi siba yileya nto leyana exoshelwe yona. Uma sesifa nathi futhi siyohlangana nalezo ngilosi imimoya yabo ibikithi. Uma isikithi lokhuza nawe uma ufa uzoya kulelo zulu laleyo ngilosi nawe futhi uvukela uNkulunkulu. Nalowo yokulalela naye uma efa uyokwakha futhi lelo zulu. Inkinga yomoya ileyo. Inkinga yomoya ukuthi umoya uma uke wahlala kuwe leyo nto oyiyona uma ufa nawe uyohlangana nayo. Mase uhlangana nalowo moya bese nawe futhi uba yi-part of it. Bese nawe uqhuba lo msebenzi. Yiko ingilosi yasifundisa yathi uma umNazaretha ungasifaki izinwele noma ngaziphi nje kodwa inwele nje noma ngezesinye isizwe noma ngesinjani ungasifaki. Ngoba uma ufaka inwele uhloba ngeinwele uyohloba ngeinwele zomuntu okufanele ukuthi esihogweni. Uhlobe ngeinwele zomuntu mhlawumbe obethengisa umzimba. Ithi-ke ngenkathi wena uhloba ngalezi inwele umoya walowo muntu uyabuya uzohlala kuwe. Uma usuhleli kuwe lo moya bese lo moya uhloba ngawe. Ngoba uhlobe ngeinwele zawo. Na kanjani ma uhloba ngeinwele ngoba inwele ziyisitho somzimba womuntu. Umoya walowo muntu lowo uzohlala kuwe bese wona uhloba ngawe. Uthi-ke ingilosi-ke inkinga ukuthi ngenkathi lo moya uhloba ngawo wena awuboni ukuthi khona umoya ohloba ngawo. Mhla ufa uma ufa njena umoya ozokuhlangabeza yilo moya obuhleli kuwo. Uma lo moya lona usesihogweni uzokuthatha uye esihogweni. Yize wena ubunganalwazi lokuthi ukwazi ukuthi ukholiwe kodwa lo moya uzokuthatha futhi akake ayikho ingilosi ezokuvikela ekuthathweni lo moya ngoba vele ngenkathi wenza lento busuphumile kuNkulunkulu. Kodwa-ke angikhulumi ngalokho, ngikhuluma ngokuzithanda okwedlula ukuzithanda ukuthanda uNkulunkulu. Baningi abantu abakholiwe kodwa abazithandayo kakhulukazi kuyashesha ukubonakala kwamanye amabandla anjengamaKristu. Mhlawumbe lapha kithi ngeke kubonakale kalula kodwa uma uya kumaKristu kuyashesha ukubonakala. Ngoba uma umuntu ongumKristu ezo esontweni uyayifune ingubo ezokwenza ukuthi i-attract abantu abanye abasesontweni. So ngenkathi lo muntu ezo esontweni esikhundleni sokuthi ecabange ukuthi yini engizofike ngiyithole esontweni enhle ucabanga ukuthi ngizobuka kanjani mina mangena esontweni. Angani mina ngizwa. Esikhundleni sokuthi umuntu eninge ngezwi likaNkulunkulu uzolithola esontweni uninga ngabantu abazombabaza ukuthi muhle. Uninga ngabantu abazombabaza ukuthi muhle. Ngakho-ke uma nesicathulo
uzoqhamuka ne-best yesicathulo sakhe. Uma eneSuthu uzoqhamuka ne-best yesisuthu yakhe. Uma engena esontweni uzongena late ukuze abantu bephenduke bembone. Ngenkathi benza njalo uNkulunkulu akasekho. Akasekho. Ngoba uNkulunkulu uthema uza esontweni wakuthola ukuthi awukho kuye kodwa ufuna ukuba kuzobatshazwa wena. Ufuna ukuba kuzobonwa wena. Esikhundleni sokuthi kubukwe uNkulunkulu ufuna ukuthi kubukwe wena. Esikhundleni sokuthi ufuna ukubatshazwa uNkulunkulu ufuna ukuthi kubatshazwa wena. And these are sins enganakekile kodwa ezisho into enkulu uNkulunkulu. Ezingakujika ukukholwa kwakho usesontweni uphakathi kwethu. Ikhona uShembe wathi uma ngabe silapha esontweni sifake ingubo emhlophe. Because uma sifake ingubo emhlophe sifana sonke. Njengoba silapha nje nasifana sonke. Nasekhanda amakhosikazi ahlobe ngeinhloko. Neingubo zabo ziyafana. Nathi uma singamadoda sifaka ibhluku elimnyama neyembe elimhlophe. No time or no time. Kodwa konke lokho akakho umuntu ozothi mayefike ethi umbonile uSibani bani ukuthi bayigqoke kanjani. Akukho lokho. So uNkulunkulu isizathu sokuthi sibe uniformed ukuthi ifocus yethu yokukholwa must be not to us. It must not be to us. But it must be to God. Uma ucabanga uphuma esontweni ucabanga ukuthi umfundisi wonke uzomfundisani ngendaba kaNkulunkulu. Instead ukuthi uma uya esontweni ucabanga ukuthi obani abazombabaza. Obani babo. Kodwa abantu ngisho abakholiwe abafuni ukuyeka lokho ukuthi ngaso sonke isikhathi ngingazenza kanjani ukuthi ngibe muhle ngaphezulu kwabanye abantu noma ngibonakala ubuhle babo. Khona abahamba la asabe sekuhleli njalo uma ngabe kade kunomhlangano bashaya izithombe. Lezi ithombe lezi zemNazaretha engayazi ukuthi ihlobo nomNazaretha. Nya lemNazaretha bazama ukusho ukuthi uyangibona ukuthi mina ngikhulule kanjani akusona umNazaretha oyilokhoza kaNkulunkulu lo. Kodwa ngenxa yokuthi bayiphethe akhona umuntu obuza ukuthi lo mNazaretha enugqoke lapha usuyisima kanjani. KuneMnazaretha nje exakile oyithola lapha nemhleni and laba abantu abahamba lapha bayathanda ukuthi makade bebelokhuza bese beshaya izithombe zabo kuze sibone le mNazaretha ukuthi baphambili kanjani ngalo mNazaretha. Ababona ukuthi sifundisiwe ngendaba yokuthi you can't go to church bese uthi mawususe esontweni kusuthi angikubuki ukuthi wena umhle kanjani. Lezi zinto bayazenza abanye besinabo lapha benezikhundla eziphambili. Kodwa into engikhathaza izindaba yokuthanda njalo ukuthi umuntu eqhamuke nalesa sithombe bese bembabaza bethi muhle ekeza ukuthi muhle bese eqhamuka nalokho eqhamuka. Now he or she has taken upon herself ukuthi I must be worshipped, I must be told that I am beautiful. Now, le beauty yakho oyinikezwe uNkulunkulu usuyenze yaba iona yakho.
akakho umuntu ongaba muhle enganikwanga uNkulunkulu obemuhle. And therefore ngobuhle bakho you must praise God ukuthi uNkulunkulu unginikeze mina kuba ngimemuhle abanye abantu bengabahle. uNkulunkulu unginikeze mina ukuthi ngithandeke abanye abantu bengathandeki. uNkulunkulu ungenza ukuthi mina ngibe nemoto abanye abantu benganamoto. Everything that you have, you must not praise you, but praise God. Ngoba ayikho into onayo ongayinikwanga uNkulunkulu. Futhi ayikho into onayo uNkulunkulu ongeke kwephuce yona. Ayikho into onayo ongeke ongayinikwa uNkulunkulu, ayikho into onayo ongeke uNkulunkulu kwephuce yona. Ngakho ke whatever you have, if you are beautiful, praise God for your beauty. It's good, you are beautiful, but praise God for your beauty. If you are rich, it is good, but praise God for that riches onayo. Uma unomuzi omuhle, it's good, but praise God ngalowo muzi. Never have something outside God. Never. Everything you have, don't look down upon other people. Don't want other people to worship you because of what you have. Don't allow yourself to be worshipped because of what you have. Because it does not belong to you. Ayikho into nayo. Yonke into ingakaNkulunkulu. Uma ngabe umuhle, praise God ukuthi ngimuhle. But don't use ubuhle bakho to be worshipped. Ngoba ngokwenze njalo usulahle uNkulunkulu. Ukulahle lapha esontweni ukholile. Now, the danger of worshiping yourself, the danger yokuthi ngaso sonke isikhathi ufuna uba muhle, uyenze lento ugcine usuzenza. You create yourself. You feel that the creation enginikezwe uNkulunkulu, no, it's not good. It's not sufficient. I want to create myself. And many people namhlanje are no longer the creature of God, but they are the creature of the devil. Many people are not the creature of God. No, mina ngimuhle ngipenda umlomo. Usuthatha umlomo uyowupenda. You say by upenda umlomo you want to be more beautiful than uNkulunkulu ekwenzayo. Lezi inzipho zamazinhle. Bese uqala uyothenga inzipho ezicebezelayo. You are creating yourself. Ay lamashiya akamahle. Uzoqala uyobakha amashiya akho. Hayi lezi inkophe kazihle. Bese uqala uyokwakha inkophe zakho. You are busy creating yourself. Hayi lo mzimba omuhle. Bese uqala umzimba wakho ufaka ama-tattoo, ufaka yonke into. Izinto ezenzeka la emhlabeni where people are creating themselves, they are shocking. And abazi ukuthi lezi zinto nje zizodwa angeke zibangenise ezulwini. They don't know that. I-tattoo ayisuke emzimbeni wakho. But une-tattoo ngeke ungene ezulwini. Kodwa i-tattoo ngeke uzoyisusa. And abantu babhizi babona ukuthi no angizami ukuthi nami ngifanele nengwe.
ezakha amabala ezakha amabala ezakha amabele uyayithanda umuntu uyayithanda umuntu so ubona ukuthi lokhu kwakhiwa uNkulunkulu is not sufficient angizakhe angiphathi abantu besifazane nabantu besilisa sebabalandela manje kodwa abantu besifazane bayinkinga sengathi abalapha ephila ngezulu benjalo ungayithandi kakhulu ungayithandi kakhulu uyabona abantu besifazane bathanda noma yini angiyazi umuntu wesifazane kufanele ukuthi ethandwe indoda kodwa kudaliwe lokho ngoba umuntu wesifazane akasho endodeni ukuthi ngiyakuthanda kusho umuntu wesilisa ukuthi ngiyakuthanda so uNkulunkulu ubeka ukuthi umuntu wesifazane must be attractive so that she becomes attracted to the man that's natural but abantu abaningi besifazane feel ukuthi uma sengishadile is not sufficient ukuthi ngithande umyeni wami fanele ngithande onke amadoda noma ngingawaqomanga kodwa nje akangithande nje onke bangamlesifazane njalo no angithandi abantu besilisa umuntu wesilisa akangithandi noma ngabaqomile kodwa abangithandi nje they must appreciate me so that ngenqabe yabo why because she wants to be worshipped to a certain extent akakho umuntu ongafuni ukuthi ethandwe kodwa ukuthanda kwakho must make you become a cheap line natural wonke umuntu uyathanda ukuthi ethandwe but ukuthandwa kwakho must not make you become a cheap line ube yinto nje ofuna njalo ushadile ufuna njalo uhlala ubatshazwa kuthiwa umuhle ngoba ngenkathi ubatshazwa ukuthi muhle uNkulunkulu uyasuka kuwe uNkulunkulu uyasuka namhlanje uma ungasubuka amafilimu kakhulukazi ako Nigeria onke nje amafilimu bonke abantu besifazane sebeneyingubo egcina lapha eyinqeni and bafuna ukuveza amathanga and bayazi ukuthi abantu besilisa are attracted ukuba bebona amathanga umuntu wesifazane abanye baveza iluphuza la kuze kubonakala amabele abanye bayawakhanda bewenze bemakhulu yes bakhanda amabele ufima ngazo amafilimu akhanda amabele enziwe bemakhulu kakhulukazi nje lezi intombi lezi ezingamahosi engama-prostitutes akhanda amabele so that umuntu wesilisa nje mayiqhamuka nje ekhanga ngamabele ingubo zibe mfisha so that umuntu wesilisa ekhangwe amathambo umuntu wesifazane now these things kufanele ukuthi siyikhulume ngoba siney'ngane ey'ncane ey'khulayo ezithi uma ziyibuka lezi zinto bese noma zila esontweni bese ziba attracted ngiyabona omama ngase ngaba bebe very few kodwa bakhona babeba njalo kodwa ke la umuntu wesifazane akakhindi noma abe ningekho lapha ningakhindi ayikho into enhle njengomuntu wesifazane ongakhindile ayikho into enhle njengomuntu wesifazane ofaka ingubo nje ohloniphekile ongadingi ukuthi uze uyobheka kwiringi khona omunye umuntu wesifazane othi ungakamboni ukuthi ushadile uvele ubone ukuthi ushadile lo mama kuze uma usubona iringi usuthi oh it is confirmed kodwa khona umuntu wesifazane othi uma ubona iringi uthi ushadile lo yabo ushadile lo so uma umuntu wesifazane ushadile akufanele ukuthi kuthiwe kuye ushadile lo
Ufanele ukuthi ungakayivezi ilokhuza iringi uvele ubone nje ukuthi ushadile nomuntu wesifazane. And ayikho into contrary to what women believe. Ayikho into umuntu wesilisa ngazika abanye kodwa ayikho into athethayo njengomuntu wesifazane ogqoka kahle. Yebo nje uma uhlangana nomuntu wesifazane engalifakile ibhlukwe uyashesha ukumbheka kunabantu besifazane abafaka amabhlukwe. Nginamangani madoda. Kunjalo. Umuntu wesifazane ongalifakile ibhlukwe uyashesha kuba attracted ukubona ukuthi ngoba by nature nabantu besilisa babathanda abantu besifazane. Kodwa ukuthanda abantu besifazane does not mean ukuthi kufanele wenze isono. It's nature ukuthi uma umuntu wesilisa umthanda umuntu wesifazane noma imuphi. But ukuthanda umuntu wesifazane akusho ukuthi yenze isono. Nabantu besifazane it is nature ukuthi bebathanda abantu besilisa. It is nature ukuthi umuntu wesifazane eyithande ukuze uma evela kubantu besilisa engaba into engasho lutho. Yeah. Angiseni umuntu angazi abanye besilisa. Angiseni umuntu ojwayele ukuyibuka. Ngiyibuka nje mhla ngigezile ngihamba ngakho. Kodwa abantu besifazane abelungu baze bahlanje bebenzela isibuko la emotini. Ngoba sonke isikhathi kufanele ukuthi eyibuke. Masonke isikhathi eyibuke, phathi lokhuze eyibuke khona la emotini. Yenze yonke. There is nothing wrong with that. There's nothing wrong with that. Abantu besifazane badalela ukuthi bebe bahle, bedalela ukuthi yonke into ekubona ingalokhuzi engakhohlwa. There's nothing wrong with that. But once you exaggerate it, uNkulunkulu uzobaleka kuwe. uNkulunkulu akahlali kumuntu wesifazane openda umlomo. uNkulunkulu akahlali kumuntu wesifazane ofaka ibhlukwe. uNkulunkulu akahlali kumuntu wesifazane ofaka amashiya nofaka izinkophe. uNkulunkulu akahlali kumuntu noma imuphi umuntu olokhuza ofaka amathathu. You have to know those things. Ukuthi uNkulunkulu akahlali kulezo zinto, and when you die you will have a problem ubukholiwe, because izulu is umbuso, and njengoba umbuso abantu abaya kuwo akuyi noma bani. So uzothola ukuthi awuye ezulwini ukuthi ukholiwe, kanti izinto ozenze emzimbeni wakho azikuvumeli ukuthi uye ezulwini. Azikuvumeli. Ezulwini akushefwa. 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 Ungashefi isilevu sakho, ungashefi ilokhoza ikhanda lakho, and be proud of that. La ngasho ngathi angumuntu onamadevu amaningi. Ngithola amadevu sengena emlonyeni. Asengithola isilokhoza esincane isikelo. Ngidane ngwasusa. Mama ngizwa angena emlonyeni. Ngifike ngwasusa isikelo. Ngisibeke lapha isikelo ngothi ngiyasibona ngisekho isikelo. Sisikelo. Sincane. Ngisokususa namadevu engangena emlonyeni. Ngama ngathenga esinye ngasibeka. Ngathi ngasusa isikelo singasekho. Ngama uthenga esinye ngasithatha ngase ngisibeke endani yami. Ngithi zoke ngibona ukuthi sithathwa ngani. Sambela. Manje cha manje ngizoke ngiboneke mhlawumbe ngiyakhohlwa. Ngizoke ngiboneke manje ngasibeka endani yami. Ngeke ngiyafika singasekho. Ngaqala ngathi hayi kusho ukuthi uyakhuluma.
hayi manje na-ke ake ngisibeke impela-ke manje ngisilokhuze ngisibeke ngasithenga esingasibeka la ngithenga ithi ngavele ngabo ukuthi uma ngidlula kulokho sekufanele kwenzeke njani ngase ngiqale ngiyibuza uma bengimubi bekunani sengaze ngele esihogweni ngamadevu nje ngayibuza athi ngempela la madevu lakhona ngangena emlonyeni bekunani sengaze ngilahlelwa nje lamadevu noyeka nje manje ukuthi mami noma njani I don't care as long as ngiyezulwini as long as ngiyezulwini kodwa Sasa sengene ezulwini ngiyabona ukuthi kombe vele ngiyazi ukuthi khona umhlalile usencane nje uqhamuke ngitshela ukuthi iyezele sencane nje unje ukuthi thina sinihlala nempresimangaliso sathi sihlala kwabonga sasiphuma kwaZulu sehlala laphana elokhuzeni kuthiwa yini Atrocity sema sithi singena Atrocity siyangena kwavele kwawe isikhwama semali sigcwele yonke into namakhathi nani savele sawa lapha hey angazi usasibona ukuthi isikhwama asikho sinamakhathi semali sinawo yonke into ayikho into enkinga njengolahlelwa ilokhuza isikhwama ufana ukulahlelwa iselfoni uvela usangane sasangane sathi sasangane sesihleli lapha sesithi zophuma siyoshintsha amakhadi nani kwavele kwangena ucingo kodwa hayi kanga umuntu asimazi isikhwama senu hambani osibheka lapha elokhuzeni onqanqameni lelokhuza kabonga niyibona le ngale ya bathi abantu ayibheka khona sahamba soyibheka khona sefica isikhwama sihleli phezu kwelokhuza ngothamo laphana emzini kamfundisi sihleli phezu ngothamo silahleke elokhuzeni e-Atrocity sifica sihleli phezu ngothamo how kwesefika uhlala silandwe mina ningathi siwa khona umfana oqhamukile wasithathwa hamba ngamlandela ngafika ngathi buyisa lapha lesi sikhwama angambi manga nangu mfundisi ngangisahlala lapha kwamfundisi angambi manga kodwa hayi ngathi esiwisa ngilandele ngathi sibuyisa lapha lesikhwama wanginikeza hamba ngasilokho kodwa ngenkathi eshaya ucingo sasingazi ukuthi ubani lo shaya ucingo sasingazi ukuthi shaya sasithola isikhwama amen asihambi sodwa kodwa konke lokhu ngathi manje uma lento yenzeka kufanele ngize ngibone ngani ukuthi uNkulunkulu uyangiqabela ukuthi ngingayenzi lento kufanele ngibone ngani ukuthi uNkulunkulu uyangiqabela ukuthi ngingayenzi lento sengaze ngilahlekelwe uNkulunkulu ngilahlekelwe lento ngilahlekelwe nje ukuthi ngifuna ukuba amadevu ami ebe mahle ubani obenendaba namadevu ami njoba ngikhuluma nendaba namadevu ami noma ngifuna ukuzwa izwi likaNkulunkulu manje ke engikushoyo ukuthi ungasithandi wena ngaphezu kokuthanda uNkulunkulu ungasithandi wena ngaphezu kokuthanda ngoba ukusithanda wena kuzolahlekelwa uNkulunkulu futhi isikhathi esiningi uma uzithanda wena yonke into ufuna ukuthi ibe ngeyakho yonke into ifuna ukuthi ibe ngakho ikudala ukuthi ube umthakathi
ngoba angeke kwenzeke ukuthi yonke into oyifuna kube ngeyakho ibe ngeyakho. Angeke kwenzeke lokho. Angeke. Kukhona izinto ozoyithanda ungayitholi. Akusho ukuthi manje na ngoba lento ngiyayithanda sekufanele ukuthi uma ithandwa yilowo wana ngcono ukuthi ngimbulale. Kukhona abantu abadaleke kabi abakholiwe abangaboni ukuthi khona into efanele omunye umuntu ngaphandle kwayo. Ngikhuluma ngenhliziyo esibusayo sonke nje basila. Ubone umuntu ebone umfazi womuntu omuhle bese ebona ukuthi hayi lo muntu akamfanele lo mfazi ufanele mina. Ngenkathi usho njalo sekuyisono leso. Uzokwenza ngawo wonke amandla ukuthi mhlawumbe lo nkosikazi umdlengule o mhlawumbe ubulale le ndoda. Mhlawumbe ufuna ukuthi ulale na awunendaba kodwa khona abantu abadlwengula abantu besifazane ngenxa yomona. Obuka nje ukuthi hawu lokhu kuhle secabanga ukuthi kuyinto engcono. Secabanga kuyinto engcono lokho. Ake ngikuphoxeke. Uyazi ukuthi mayidlwengula umuntu wesifazane ayikho into emhlukumeza njengokudlwengulwa. Fana nokubulala uma umuntu wesifazane umdlwengula ufana umuntu okubulala. Ngakho-ke uma uyikholwa, stop looking at other people's wives. Stop it. Noma abulele ungabluzi ngumfazi womuntu. Ungabluzi even nangentombazana. Ngoba leyo nto ngelinye ilanga uyoyenza ngempela. Bese kusesihogweni. Bese kusejele. Ufunde ukuthi akuyo yonke into engiyithandayo engayithola. Akuyo yonke into. Kukhona izinto oyithandayo ongeke uyithole. Kodwa ufanele uthi noma ngalahlekelwa yikho konke. Kodwa uma ngingenile ezulwini ikhona engifuna ukuthola. Ikhona engifuna ukuthola. Manje angazi ngoba la sisezulwini bantwana basezulwini. Sisezulwini. And akungathi ngoba asikababikho ngokwezulwini ngokwenyama bese siba nempilo engasiyona eyasezulwini. No. Ngoba singabasezulwini yonke impilo yethu asiyenze ibe impilo yasezulwini. Nathi ngikhuluma indaba yokuxabana kwenu. Ngithi ukuxabana kwenu kuyangihlupha okuxabana kwemizi nomuntu unkosikazi wakhe exabana nomyeni wakhe bekholwa la. Ningakwenzi lokho. Mani kholwa la ningaxabani. Ngase nginikeza isibonelo ngami nomkhokheli. Ngathi asixabane. Uma ekhuluma into engiphethe kabi uyayicabange ukuthi ingiphethe kabi. Bese ngimbona esenza izinto ngoba ngeke uthethi uyaxolisa ngoba ngingazange ngasho ukuthi ngiphathe kabi. Uma futhi sexolisa ukuthi angaze ngiphathe kabi. Kanti ngisho ngiphatheke kabi. Ngifuna ukuthi ephile. Kodwa into enkulu kakhulu ngifuna ukuthi lo muntu esihleli naye engakhathazeki ngathi.
ukuthi uma sebexabene bona bobabili ke manje na ke where am I kulabo bantu ngoba ngithunywe kubo bobabili where am I kulabo bantu abanthunywe kubo bobabili akakwazi ukuthi evune umkhokheli against me futhi akakwazi ukuthi evune mina against umkhokheli. So the only thing esizoyenza manje ukumwarisha and asazi ukuthi ingilosi ngoba noma sehlena isikhathi eside asazi ukuthi icasuka nini to an extent ukuthi is she. Ngakho ke ngaso sonke isikhathi ukube mhlawumbe asizange safikelwa ingilosi ngabe lathi siyaxabana na njengabo bonke abantu babegana nebaxabana. Kodwa ngoba sihlala ezulwini we've got no space for uxabana. We've got no space for uxabana. Because masixabana lapha mase ngifika lapha niganeni ngixabene lapha sekufanele senze njani thina. So into yokuqala leyo engicela ukuthi niyakho ukuthi ningaxabani manilapha ngoba sisezulwini lapha. If you have got anything enihambisana nawo khulumeni kahle iphela ungaze kufike kithina kufike kubantu bonke bese kuthiwa labo babona nje nabezwane baxabene. No, akuphelele ekamelweni ngoba sisezulwini. Nathi siyakwenza nami ngiganiwe umkhokheli kodwa ngeke ngeke uma ngase nibone mina sengixabene umkhokheli nizokholwa kanjani nina? Nizokholwa kanjani? Apart from English ninake nje uma sengixabene nomkhokheli senzokwenza njani nina? Senzokwenza njani? Kodwa angikhulumi ngalokho. Ngikhuluma ngokuthi thandana uNkulunkulu ngaphezu kokuthanda izinto zonke. Thandana uNkulunkulu ngaphezu kokusithanda nina. Yonke into eniyenzayo yenzani ngendlela ukuthi ijabulise uNkulunkulu. Majabulise uNkulunkulu. Uma ngabe nizokholwa la kodwa kungalungile la engqondweni zenu ningabantu abathanda ukuyibabaza ngelinye ilanga ngangisebuhleni ngisesebuhleni kwakunomfundisi weinkonzo owaye ehlala lapha na elokhuzeni ejwayele impela lapha ebuhleni kwaku Dr. Mkwena isikhathi yaba unyanga ezolo. Dr. Mkwena ngelinye ilanga wangibiza wayesethi Mbanza kwenziwa yini ukuthi laba abafundisi bakini njalo uma bekhuluma bethi mina uthi sengibalalele bonke uthi ngaso sonke isikhathi nje noma beshumayela bathi mina why? Ngase ngithi mina Bishop angikwazi ukuphendula lo mbuzo wakho ngoba bengakaze ngicabanga lokho wena usho. Angaze ngicabanga phela. Kodwa kusukela ngalelo langa yangihlupha lento yokuthi ngase ngibalalela nami ngathola ukuthi lento ekhulunywa ukuza udokotela noma ubishop uqinisile. Kodwa yangihlupha ukuthi hawu lento njalo yokuthi mina ngingizame ngawo wonke amandla ukuthi noma ngibhala ngithi thina noma into ngiyazi enziwe mina kodwa ngithi thina la iphila ngezwe sikwenza ukuthi thina la iphila ngezwe sikwenza thina amaNazaretha sithi angifuni ngenzeka nje ngixoxe ukuthi mina kodwa nje most of the time ngilibheke kabi igama elithi mina.
qala lapho ke ukuthi ungalejwayeli igama elithi mina, kungaba igama elikuphilisayo ukuthi mina ungibona nje njena, mina ungibona nje kunje konjena, mina ungibona nje, because by so doing you are self-praising, you are worshiping yourself. Angazi noma ngikagu noma ngilona igagu, kodwa ngiyazi ukuthi ngiyidliwa uma sekuziwa egiyeni. Angazi ukuthi kuyangehlula ukuthi ngisukume ngithi mina ngosibanibani bese bengivumela abantu akuvumi. Manga abantu angiyibonga bengangibonga nje abantu, kodwa ukuthi mina ngiyibonge ngithi ngosibanibani nje angikwazi. Kodwa ngisho ukuthi abantu abangamagago kwenza lokho ku-wrong, kodwa mina ngehluleka angikwazi ukugiya, bonke abafowethu babekwazi ukugiya, ngaziphumula lodwa umfowethu omdala wayegwiwa, kodwa eniyibonga ixakile. Nabanye abazala kwezinye izindlu khona kuthiwa uzaze ayithi uma igiya leyo nsizwa lena izisho, kodwa mina ngizothini? Ngazi ukuthi ngizozisho ngithini, ngaqala ngizisho ngithini, ngikwazi ukugiya. Mhlawumbe ubunyube, mhlawumbe ukugwala ngazi, kodwa ngikwazi ukugiya. Kodwa uma ungathi angisine, ngiyakwazi ukusina. Ngoba ngisinela bani? Jehova. Angikwazi ukugiya kodwa ngiyakwazi ukusina. Ngoba ngisinela Jehova. But I'm not very sure whether iNazaretha livumelekile ngempela ukugiya, lokhu kugiya kwalapha ngaphandle. I'm not very sure. Ukuthi livumelekile. Ngabona umuntu eNazaretha phethe ihawe, eshaya ihawe lokusina noma nginosina kodwa likhona. Shaya. Hayibuza ukuthi kodwa uma kuhleli ingilosi iyayithanda leya nto. Uma nje ngempela uyiNazaretha usuhleli phansi uzisho kusho insizwa ngapha, ukuzisho kusho insizwa, can the angel be happy about that? Yahamba akusekhona kithi la. Akhona. So nokugiya lokhu wazi ukuthi uma uyiNazaretha futhi angazi ukuthi uzokuthatha ngeke phela uma ulapho uyokugiya. Uma ulapho uyokugiya ngoba asenayo thina imishado. Imishado yethu siyenzele ethempelini, asinayo imishado yangaphandle ngoba yakwenqabela lokho ingilosi. Yathi uma ufika lapha ngaphandle nginivumela ukuthi iba nemishado lapha, ziningi izinto eziphambene noNkulunkulu enizozenza bese ingilosi iyanidikila bese ningena ukuhlupheka. Kwakusho ingilosi. Yathi noma nicelelana ethempelini, noma ngabe nishadana ethempelini, ngoba lapha ngaphandle kunezinto eziningi enizozenza eziphambene noNkulunkulu. Yathi noma lapha eniyakhona nisuke nihamba nengilosi, ngoba yazi ukuthi ihamba nabantu abangcwele. Manje na ke uma ngabe senitholakala lapha senenza noma yini, ingilosi izocasuka bese ihamba bese ibhala icala bese niba necala nonke. Yathi ulungile umuntu uma yemshadweni eyedwa, but not as a song. Ngangokuthi ngisho ngabe siyongcwaba asivumelekile ukuthi sihambe semzini womuntu sifike sidle lo asidle. Uma siyongcwaba siphatha ukudla kwethu. Why? Because we are halal.
makubona njalo. We are halal. So impilo yethu is halal. No. I always say ukuthi we are a pilot project. Yokuthi umuntu esezulwini uhlala kanjani emhlabeni. We are the pilot project yokuthi you can live here on earth kodwa futhi uphile ngoba uthi uJesu umbuso wakho mawufike emhlabeni intando yakho yenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. So we are a pilot project yokuthi umuntu intando kaNkulunkulu yenziwa kanjani emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. uNkulunkulu bantwana basephakeme usithandile. Amen. Ngoba lempilo esesiphila manje sayibona iphilo ngabazali bethu. Kodwa hamba endleleni yalahleka. Kodwa ithema esivuka yavuka kithi. Amen. Amanaza thathe khona. Amanaza ebekugcina umthetho kaNkulunkulu. Ngiyakhumbula ukuthi kithi babe kunomshado. Bekuyakhishwe imali. Utshwala kunikezwa abantu abangakholiwe. Begaye utshwala, bephuze khona lapho. Utshwala ungangeni emzini weNazaretha. Thina sakhula kunjalo. Abantu ma unomshado, abantu abangakholiwe unikeza abantu abangakholiwe bekwenzele utshwala uphuzwe khona lapho. Kodwa akakho umuntu ozongena lapha ekhaya leNazaretha edakile noma nje iphuzile. Akukho utshwala okuzokwakhiwa okuzokwenziwa emzini weNazaretha. But manje nalokho kuphelile. Kuphelile lokho. Thina kithi ngangabona ubaba ecishe eqeda amantombazana kuhlatshwa inkomo ayesithi ayize ngafa ethi inkomo. Kodwa uthela wafa ubaba. Wathi ngafike ngicela uNkulunkulu ngoba inkomo yeNazaretha before ihlatshwe kuthathwa amanzi ebekwe lapha ngendishi. Ebusiswe uma ebusiswa amanzi utshela uNkulunkulu ukuthi Nkosi nansi inkomo sihlabela ukuthi ngicela ukuthi wamukele umoya wayo. Ukhulume emanzini. Lawo manzi bese uwathatha ufike ulokhuze ngayo inkomo wathele enkomeni elokhuze enizoyihlaba. Ngenkathi wenze njalo leyo nkomo leyo isibusisiwe nomphefumulo wayo usubusisiwe ukuthi uye kuNkulunkulu nomsebenzi ozokwenziwa makunomshado usuzokwenziwa kahle. Manje uthi kubaba nawo nina senzogijima nizothi ayize ngafika ethi inkomo. Athi akwenziwa lokho ebandlela labaNazaretha. Kodwa namhlanje amaNazaretha akakwazi ukuhlisa lokho. Yonke into ezwa abantu abangamazi uNkulunkulu isiyenziwa manje amaNazaretha. And kusale thina uNkulunkulu uvukele kithi. Amen. So njengoba uNkulunkulu evukele kithi njena kufanele ukuthi uNkulunkulu lento sibe i-pilot project ngempela ukuthi abantu kwenzeka kanjani ukuthi bese emhlabeni bephile impilo yasezulwini. Kwenzeka kanjani sibe isibonelo sokuthi kwenzeka kanjani ukuthi umuntu esemhlabeni ephile impilo yasezulwini. Ngoba uma siyipractice lempilo siyiphila awazi ukuthi sofa kanjani. Uyazi ngoba sengathi awufili uvela uhambe nje ezulwini. Ufanele ukuthi mangabe sezulwini kujatshulwe ezulwini ukuthi hey kuzosibanibani asimhlangabeze.
kuphuma amakhosazana uma uyinkosazana, kuphuma amakhosana uma uyinkosana, kuphuma ingudlungudlu uma uyinkosi. Yasezulwini ikuhlangabeza because indlela yakho ibiyiqondile. What is impossible in that? Yiphi into engenza ukuthi ingenzeki kuyo? Kodwa kufanele ukuthi singagcini nje ngokugcina ilokuzwa imithetho enkulu. Sihlole inhliziyo zethu ukuthi inhliziyo yami imi kanjani. Sihlole inhliziyo zethu. Inhliziyo yami imi kanjani. Ngiyabathanda abantu. Uma ngibathanda abantu ngibonakala kanjani ukuthi ngiyabathanda abantu. Ngiyamthanda uNkulunkulu. Uma ngimthanda uNkulunkulu ngibonakala kanjani ukuthi ngithanda uNkulunkulu. You see, ukukholwa has got so many elements, and which you must understand. Njengoba ngisho nje ngithi ungalahlwa ulahlelwe ukuzithanda. Yabo, ngaphezulu kokuthanda uNkulunkulu. Ukuzithanda nje kukodwa kungakwenza ukuthi ungangeni ezulwini. Because immediately uzithanda, you start creating yourself. Okay, no, God did not create me proper. Washo njalo umfundisi last week or so. But yasho njalo intombazana. Uthi wayibuza ukuthi nixhumelane lezi inwele. But intombazana no, uNkulunkulu akasithandi thina. uNkulunkulu senze saba nalezi inwelane ezimfisha ezibhedayo, wayesenikeze ezinye izizwe inwele ezinhle. So ikhona ke thina sithatha lezi inwele ezinhle. Umuntu ophila kahle ngayikhuluma lona. Umuntu nje ophila kahle ngayikhuluma lona. But yakhuluma lona. So you see, no, God did not create me well. So let me recreate myself. uNkulunkulu lezi inzipho lenzakhele izipho zami. uNkulunkulu lo mlomo ngeke ngwakho umlomo wami ozo-attract abantu. Hayi lamashiya ngeke ngakho amashiya ami. Hayi lezi inkobe ngeke ngakho iy'nkobe zami. Hayi lekuplan komzimba wami ngeke ngifake amathotho. You are recreating yourself. You are adding to what God made you to be. And asikwenzi-ke lapha. Because we are the pilot projects of how umuntu emhlabeni ekwazi ukuba ephile impilo yasezulwini. Inkosi busele khona ezulwini. Amen. Inkosi busele phambi kwebandla. Amen.